bantwana basezulwini, ngiyabonga uba uNkulunkulu angivumele ngifike lapha ensukwini ebezibhlungu kakhulu sishiwe inkosi yethu. Nesithombe sayo emahlweni nasengqondweni zethu sizothatha isikhathi kuphela. Amen. Nginibongela ke bantwana benkosi, ngoba ngiyakholwa ukuthi njengoba ngiyilapha nje ngisebantwaneni namhlanje abalandela unyazi lwezulu. Ngiyabonga bantwana benkosi, ngibonga abaphathi bethu, uNkulunkulu akabanike ihlo lokubhekisisa nokucabangisisa. Izwane kwemazulu Zulu sibonile ayinkosi 218 Izwane
basezulwini, sihlabelelo sikabhombela lesindaba ezasuke intabazo zajula zabe phezulu. Ngesikhathi ekhuluma noThixo engena ehlathini eyobuza uNkulunkulu ukuthi inkosi yezulu, njengoba Jehova umnikazi wezinto zonke wena wangithuma kulesi sizwe, suphindile inkosi washo wathi isikhathi sami siphelile, usuzongilanda sengiya kwelizayo. Lo msebenzi wakho Nkosi uzosalaphi? Uzosala uba yini? Bathi-ke obaba bethu uyasuka inkosi esikoleni ayifundisa khona ilanga phuma sikothe nabalothale bahamba emazimtoti yezwa ifikela umunyu yokukhumbula uyise. Kwenzeke nawe uzwe ukhumbula abantu bakho njengoba sehlukene nemndeni yethu njengoba silapha. Kuba khona isikhathi lapho uma khona inhliziyo ithawa ngathi ngabona abantu bakho. Nayo lensizwa yasezulwini yezwa iba nesithukuthezi sokukhumbula ubaba, yase yasuka yahamba yayiqonde emzini ongcwele wasephakameni. Kodwa lapho eyayisibone khona inkosi yomhlaba, inkosi yezulu, ukuthi le ndawo iyancipha iba ncane, amaNazaretha maningi ezayo. Yasuka inkosi yamakhosi ilanga liseyinkosana nje yasephakameni, yafika ephakameni yathola amadoda nabefundisi abathize, yabuza yathi, bantwana benkosi, ngizwa ngikhumbula ubaba, ngicela ukubona ubaba. Bathi akekho nkosana. Waphuma, asimazi kahle, kodwa yena waphuma ngale ndlela, waphuma wabheka le. Bantwana basezulwini, lento ingusizi, yakhandwa ngosizi. Akusiyona into yokuthi singadlala ngayo. Yakhandwa kabuhlungu, ikhandwa indoda eyodwa. Esikhathini esiningi ingazi ukuthi izolalaphi, kodwa izwi lithi lala khona lapho, noma phansi kwamatshe noma phansi kwezihlahla, lala khona. Kwamashiwo ukuthi ifana nalabo abantu abahamba bezula, behamba bekhosela phansi kwamabhilidi. Yayiganiwe inamakhosikazi, imbala kwakukhona ngisho isinqanakazana esisanda kufika emzini waseMantungweni kwaSheba. Kodwa yakhishwa izwi, inkosi enkulu yasephakameni elizwa izwi njengoba silandela ulizwi namhlanje. Yakhishwa izwi entabeni onkanjiwe, entabeni zasentabazwe, umzwa khona onkanjiwe kwathiwa kwanontanda kwathakala. Lathi izwi phuma Shembe, awusungizwa mawuphakathi kwabantu bakho. Batshele bahambe begana abanye abantu. Uma kunjalo bahambe babuyele kubo. Wena bese uyamlandela. Lasiyofikana khona kodwa kusentabeni zasezansi, entabeni zasendweni. Lapho la uyothola khona intaba okuthiwa inhlangakazi, uyomthola khona phezulu, siyohlangana khona. Yesu Nkosi, yimina ngedwa. Angina
yakwaRhadebe yayibuza ukuthi hawu mntanami sibanibani uNkulunkulu unjani lokuhlukanisa nami okuhlukanisa nabafazi wawuzwaphi lo yathi inkosi mama angazi kodwa sekufike izwi elumnqamula juqu elithi mangwe njalo impilo yami yahlukana nomphefumulo yahlukana yasiyanthatha ubhoko yathatha ibhikili ingazi bayona laphi bantwana benkosi lento lenibhekeni kakhulu ibhekeni ngamehlo ngiyanibongela uma ningadukanga baningi inkosi yasho inkosi yamakhosi langisikoti yathi bantu abami yathi kuzoshemba abaningi yathi kodwa obe kuye obe yedwa bayasho abanye abantwana benkosi basho bayasho bathi iduphunga lezi sifuna imali thina kusho bona abantwana bathi iduphunga lezi thina sifuna imali asikho serious ngendaba yokuthi kwasha kwacima kodwa sifuna imali bantu bayaphunyuka abaningi namhlanje abantwana benkosi inkosi yokuphakama ebesinayo izolo njengoba umuntu uma evalelise emhlabeni akakhulumi noma kezwakali uma ekhuluma yasho inkosi yasephakameni yathi abantu abami yathi sengehluleka ukuhlala sengimqalile uNkulunkulu nabakithi ukuthi mabangithathe kusengimaseko wathi mawucabanga wabona ukuthi hayi inkosi yenziwa ukuthi ikhathazekile ngaleso sikhashana kanti inkosi ngempela iyaya egumbini ikhulume nabakuthi ukuthi ngithatheni yehluleka ukuhlala nabantu kwathi masekwenzeka kanjalo abantwana benkosi ngase ngikhumbula entabeni zasemathunini mhla ikhuluma inkosi yasephakameni ithi bantu bami ithi kunene insizwa yakithi encane lensizwa lena yacela ukuba ngifundise ngayifundisa yacela ukuba iganwe ngithathele umfazi ngamthatha unkosikazi beyilobolela yathi namhlanje uyangivukela ngivukela nabaNazaretha abamsene nabo bantwana benkosi lento lenu yesizi akusiyona yokujabula yakhumbula uma besho obaba bethu bathi inkosi yasephakameni yakakhala icela kuNkulunkulu yathi inkosi yathi nami bengicela ukuthi ngithole lento ehamba ngopetrol yenzela nkosi ukufinyeza izwe ngafa ukuhamba ngezinyawo lathi izwi shembe uyohamba ngezinyawo uzuphele impilo yakho iyeza inkosi ezohamba ngezimoto kodwa wena uyohamba uyayizwa le punishment bantwana benkosi namhlanje njengoba ngisuka kweSoweto ngeke ngashaya isikhiye esikolokolweni sami ngashaya isikhiye ngashelela nje ku-freeway namhlanje ngathi qathatha umnikazi walento akazange ayizwe lento fune uhambe uthi uma usendleleni ubuye ucabange uthi inkosi uzungikhumbula sonke namhlanje noma ukhumbula izingane zakho ucabanga iyashi lakho eliginqikayo ucabange kalula uthi ake ngithathe iyashi lami ngiyise service ngiyochatha liphalaze lenza yonke into bese ngiyashelela lensizwa lena yahamba ngezinyawo kwaze kwasegazini yahamba ngezinyawo kwaze kwadabuka umuntu ongesilona nekholwa wasondela wathi Nkosi wathi nqaku yenkosi wathi hawu baba wathi ngibona baba uhamba eceleni kwesicathulo sesiphelile isicathulo ngicela ungimele ngihambe ngiyothenga isicathulo usifake isicathulo kuze ungikhumbule embusweni wakho ngekhathi esizayo mase kuphela impilo yami emhlabeni
kukhala umuntu oyengakholwa ebesilona ikho yamlinda indamhlathi kamayekisa wathi mntana mgijima yasigijima lensizwa uma ngicabanga kwakusentabeni nasezansi kula madrojana sangasezansi yagijima le ndoda yafika yathenga amabhuthi ngoba iyabona ukuthi uthanda amabhuthi iyabuza usayizi yagijima yathenga amabhuthi yawalokhuza kanti inzuzo asephelile emhlabeni kodwa zathi mayifika ezakwadalawana isisemasangweni lapho la uyakhona nawe nami lapho la ngiyakhona nathi mayisisemasangweni lensizwa lena sekuphela ulwazi kuyona yayisifika indlamhlathi yamayisa yathi hayi bantu bami yathi lona ngicela ngangena emalangabeni ngiyamazi Osama kodwa Shema ngaleso sikhathi wayesesemhlabeni ushembe ngaleso sikhathi bantwana basesifini wayesesemhlabeni kodwa enza izinto zasemhlabeni enza izinto zasesifini esenyameni lapha emhlabeni Baba Phakameni indlamhlathi kamayekisa yathi mayigoba befundisi yagoba befundisi ngengxenye yamafutha eyagcotshwa ngawo phezulu kwentaba yomhlangano abefundisi bokuqala amasibulo enkosi uBhombela isitimela samampondo owakumfundisi umncane umfundisi uMzobe yathi mayisi bagobilela befundisi bantwana benkosi kodwa ngisholo ukuthi isihloko sami ungakholelwa kakhulu kumfundisi ngoba kwesinye isikhathi umuntu wasemhlabeni akanawo umoya wasesifini ungakholelwa kakhulu kumfundisi ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka ubone abefundisi benamandla benza zonke izinto ngoba naleso sikhathi kwabefundisi labo oyekade umuntu esebaleka siyotshona eweni
ebese bekhomba ngeminwe ayehlanze umuntu ayehlebe phansi ngomlomo aphalaza amadimoni akhipha amadimoni. Kodwa kwahamba base bebuza abantu bathi inceku noma inceku yenkosi, mfundisi wenkosi, uthi wena uyinceku kodwa noma umfundisi wenceku yezulu, kodwa manje wenza zonke izinto ezenziwa inceku kaThixo. Pho manje usasisaphe ekuphakameni. Wayefikele ezweni lakithi ubaba uMnqayi ngaleso sikhathi leso, baqala abantu bamedukisa bamkhipha endleleni, bathi yebo baba, bathi nawe unamandla, usasisaphe pho emzini ingcolo sephakameni. Kulelwa kakhulu bantwana benkosi enkulu sephakameni. Wathi mayibheka ubaba umfundisi uMnqayi wayekhona ezweni lakithi, waqala manje wahlala phansi, wahlala phansi. Kodwa khona la ngiyakhona hlobo sami yayifungile lensizwa yasezulwini, yathi lo mfundisi yisibulo lami, uyothi mase ngilala alale eduze kwami. Kwabanjalo abantwana benkosi yesinomhlaba baqala abantu wehlisa nemthetho, baqala abantu yathi behlele insizwa kwase bakhona ukukhamba kanjalo. Abantu baqala manje kwathi mabeza esontweni bake beqedwe ukoma kuqala, kanjalo kwenzeka zonke lezo zinto, yehlisa imithetho lensizwa. Kodwa ukhona la ngiyakhona bantwana basesibini, inkulumo kaShembe, umlomo engathethi imanga, le ndoda esilandelayo bantwana benkosi. Umabona kude obona ezulwini kodwa sesemhlabeni, inyama isahlangane nomphefumulo. Amen. Wathi mayisehlubukile seqedile enza yonke imisebenzi yakhe bantwana benkosi, kwafika ukufa. Kwafika okungani. Kodwa ngisho ukuthi mase ningibona ngingahambi ngendlela yasephakameni nomchiya ningidedele ningiyeke ngikhaba phaphalaze ngedwa ngoba eyami indlela izophela. Kodwa kaShembe yona isuka emhlabeni nje echuma ezulwini. Amen. Kwathi mase kufikela ukufa, yayisiyabona lensizwa, yayinhle lensizwa ifana nekhalathi, yayisiyabona lensizwa ukuthi hayi kwakokotha ukufa. Wayesethuma indodakazi yakhe, wathi hamba uyomcelela intethelelo enkosini ekhona namhlanje, ehlele esihlalweni ulanga phuma sibothe nabalothele bahangula. Wathi manje, wathi bantu bami, waqoqa wonke amabandla akhe, wathi bantu bami, wathi ngikhumbule ephakameni engaselutho. Hamba mhlaba nento sami. Nemali inkinga. Hayi imali, hayi imali emhlabeni inkinga. Wathi mayithuma indodakazi yaphonseka emzini wengcolo wasephakameni, ayangamthola inkosi yamakhosi, yaqonda entabeni zase eJudiya, ayangayithola inkosi yasemakhosi, yahamba yayabheka, yathi mayifika entabeni zaseJudiya yakhathala, yathi mina ngibuyele ekhaya, yikho lento eshuba. Yahamba indodakazi yabuyela, yathi baba ngiye ngafika ekuphakameni, ngafika emzini okuthiwa kuseJudiya, ngafika emzini okuthiwa kusekwazini, angizange ngithola inkosi, ngehlulekile. Wathi hawu mntanami, wathi banonembe, ifuna inkosi yasephakameni, ngikhumbule ekuphakameni, ngifuna ukufela ekuphakameni, hayi la. Bathi abantu ukuphakama sikwazi thina sathi sihlobo sami, hlalani kuThixo. Amen. Asikaze sizwe kuthiwa inkosi yasephakameni
yabekwa izimantshi, yabekwa amajaji, yabekwa amameli. Asikakuzwa lokho. Ngiyabongela abantwana benkosi nabaphathi benu ukuthi angilandelanga iphepha. Ngaphikisa iphepha yasho njalo inkosi yathi isemakhosini aphethiswe. Ukhombela isitimela samakhodi wafikele entabeni zasohlange wathola kukhona inkosi yakwengoma. Amabukela amakhosi entabeni lapha awaba nenhlanhla ngoba abanye wazange babe nenhlanhla. Bathi mase beyibona inkosi esephakameni amanye amakhosi bacabanga ukuthi hawu uyaphela manje kithi ukuthi bayede washo kwacima, uyaphela ukuthi bayede ndabezitha. Wena wasekuthini washo kwacima, wathi kuzabatshazwa lo muntu. Baqala bayikosha inkosi yokuphakama. Bathi asifunde isho njalo incwadi awufunde mntanami uIsaya uZiya, incwadi kaUziya uIsaya 6 ivesi yokuqala abayifunde ngoba njengoba silapha nje silandela ukuphakama. Amen. Incwadi kaIsaya 6 ivesi yokuqala. Yebo. Unyaka wokufa kwenkosi uZiya, ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi, ephezulu ephakeme, nenjobo yakhe yaligcwalisa ithempeli. Nangaphezu kwaso kwema amaserafi, kuyilelo linamaphiko ayisithupha. Wathi mayesefikile uThixo noma inceku kaThixo uIsaya kwabonakala ingilosi ngamehlo kubantwana babekhona lapho. Ngiyalibonga lelizwi lami akathi uNkulunkulu usebenzise mntanami umemeze noma ungena emabhasini, umemeze noma ungena ezitimeleni. Ngiyambonga uJehova kuqabathele wakithi ingcwele wasephakameni. Bathi-ke kwehla zonke ingilosi zabonakala sekufika inceku kathi kodwa nini emva kokufa kwenkosi uZiya eyivimbile ingafuni ukuthi umprofiti awelele nganeno ngoba abantu bazoba bazi umprofiti akhohlakale yena. Anjalo amakhosi aneshwa, ayenjalo amakhosi aneshwa wakuthi bakufika inceku kaThixo endaweni sayo beqale bethi wena, bathi le ndoda lena siyifuni, le ndoda lena itsheleni ukuthi ihambe. Benze zonke izinto kwaba nenhlanhla indoda eyayinduna entabeni yasenhlangakazi, phansi kwentaba enhlangakazi, eyathi mayibheka yambona ukuthi lo muntu akafani nabantu abakhona emhlabeni. Indlela mthatha kamayeke subhombele isitimela samabhodi indaba ezasi kwentaba zozajula momele thini njengentetho umondliwa kakhuluphana isilwane sasezulwini. Ubona abesifundisi bakithi, ubona izinsizwa zakithi nabaprofiti bakithi abayingcwele abangenawo amalunda ngoba bazange ukuzofuna amafa omhlaba, abanawo amalunda ngoba bakhombisa ukuhlupheka. Kuye kube nesikhathi lapho bezila ukudla bengena egumbini bezile zonke izinto ezimnandi. Abefundisi kodwa bebedla inkukhu namaqanda. Basithokozisa ngazo zonke izinto ezikhona phansi komthunzi welanga. Kodwa abakithi bantwana benkosi enkulu esephakameni banjalo, unjalo umNazaretha, kunjalo hlobo sami. Ziningi izinto njengoba inkosi yasephakameni yathunywa phakathi wethu yenzela ukuba sizohlukanisa izinto. Kuthiwa lezi izinto ezintsha zomhlaba bese wena uzi-ignora noma uzizibe uthi lena ayinandaba, ayinamsebenzi walutho. Sihlobo sami ukhuluthaliswa yizwi, sihlobo sami uqobezele kodwa uqobezeliswe yizwi lenkosi enkulu yasephakameni. Uma uzama ukulandela imigudu eyabekwa phansi komthunzi welanga ukuthi umNazaretha uhamba kanjani. Amen. Aya. Siyambonga uNkulunkulu wakithi osephindile futhi wakhumbula bantwana basezulwini, wakhumbula izimvu zakhe ngokuba aphinde azosesula izinyembezi. Namhlanje sithe mangisathi ngeke ngakhuluma lapha ekuthuthukeni, ngikhuluma ngokuthi sisazake sihambe siyothandaza inkosi entsha
ekhona ukuthi izokwesula abantwana baseGauteng izinyembezi. Amen. Ngingakaligwinyi bantwana benkosi yayisiyamemeza inkosi yathi ngicela befundisi baseGoli base kwehliwa bantwana benkosi kwehliwa kungasaqalwa kwehliwa njalo imihla namalanga kungasaqalwa zehla izimoto zabheka phansi yathi mayifika khona inkosi yezinomhlaba yathi sengicabangile bhekani idayari yami ukuthi ithini bathi abefundisi abaseduze kwayo nabavangeli nabashumayeli abaseduze kwayo inkosi sibona izi-30 noma izi-31 yathi inkosi yasephakameni izophazamisa umhlangano waselinda kwathiwa njalo kwathi inkosi yasephakameni kwathiwa hayi okungabaxoxisaneke nabaselinda bazwane bese ngiyeGoli ngiyoduduza abantwana baseGoli. Namhlanje inkosi yethu ekhona phakathi kwethu izosesula izinyembezi zothingo lenkosazana ebesinalo izolo. Kodwa nje ngifuna ukukutshela ukuthi zonke izinto ebezikhona bantwana benkosi izona ezifaka i-depression enkosini yethu yaze yacela ukudlula emhlabeni ukuthi umphefumulo wayo udlule emhlabeni ngendlela yokuziphatha kwethu bantwana benkosi ngoba sihambe sikhuleka nje sihambe sikhuleka bonke abantwana abakhona sithi wena ufana nenkosi usibanibani akube uwe inkosi kunjalo yabona inkosi mabona kude yathi hene yathi senimbophela uzungu nomntwana kamfowethu akade ngimenzela zonke izinto izolo namhlanje usengishaya ngo-2 feet emsebenzini engiphela. Abantu banenkinga bantwana benkosi Yesu nomhlaba ngoba uma kade ubambelele kulo mfundisi onjalo uma kade ubambelele kulo mvangelo onjalo uma kade ubambelele kulo mshumayeli onjalo usantanta kodwa kuphelani kwey'nsuku lapho ziyophela khona izinsuku uyofuna ukuphakama sihlobo sami ukufune right and left noma left and right ufuna ukuphakama ungaze wakuthola ukuthi ungaze wezwa ngisho ukuhlabelela ungaze wezwa ngisho lutho yathi mangabe lensizwa lena isizodlula abantwana benkosi emhlabeni yaphinda yathi mntanami yathamba yathi khona inkosi ilanga esamiswa nayo hamba uyongicelela intethelelo uthi sengifuna ukubuya ngizofela ephakameni bathi abantu hayi thina sazi wena indaba yenkosi yasephakameni siyazi. Yathi ndodakazi baba yathi lo muntu ugijima entabeni zakwaZulu izwe lakwaZulu angilazi sengehlulekile kwaze kwafika isikhathi bantwana benkosi lapho la ifika khona insizwa yasezulwini kodwa mhlambe ngeke kube nenhlanhla njengayo okwathi emva kwamashumi eminyaka sihlobo sami ngo-1965 kwafika ubaba uMadlala ezoyimba lensizwa ezowathatha amathambo ewasemzulwini ngolo sephakameni. Mhlambe mina nawe ngeke sibe nayo inhlanhla enjalo kwanyakazizwe lamaqhulu bathi abazange ikasenzeke lento le kodwa ngoba ehamba noNkulunkulu bathuka sebezibile abake beseyinaka indaba kababa uMadlala ngaleso sikhathi leso wawamba amathambo kaba wafaka esakeni wabheka nayo emzini engcwele wasephakameni ngoba inkosi yesinomhlaba yathi bantu bami yathi nomfundisi engimbeka namhlanje yiwena nami uyohamba naye ngiyothi mangihamba ngiyolala la naye elale eduze kwami. Bantwana benkosi enkulu yasephakameni angiqondile ukukhuluma ngobaba umfundisi wayekhona kodwa ngishola ukuthi ubhasobhe ithemba lakho lihlale kumfundisi kufanele yebo lihlale kumvangeli wakho kufanele njengomvangeli wakho lihlale kumshumayeli yebo kufanele ngoba umshumayeli wakho kodwa wakukhumbula ukuthi izulu lona lisephakameni. Ngoba uma sengiduka mina washo njalo inkosana ihlambuluka laphayana emakhaweni yathi hawu yathi nomvangeli bengimthanda wathi bengimthanda ngicabange kaningi uma ngizwa kuthiwa usekushila ukuphakama yebo ukuphakama kuyahanjwa bantwana benkosi enkulu yasephakameni kunjalo kodwa uma kuyamelana nokugabadele wamelana nesihlalo sasebukhosini ubukhosini basezulwini hayi kumnyama kuwo eqinisweni akumiwa ngaphakathi
angaphambi kwalesi sihlalo sivutha amalangabi bantwana benkosi enkulu yasephakameni sivutha amalangabi lesi sihlalo akumiwa phambi kwaso kuma umuntu okhethiwe kuphela akumi noma ubani. Siyabonga abantwana benkosi nombhobho sudumazile abantu baningi mhlawumbe abaningi abasezwa ukuthi uthini kodwa mhlawumbe izwana lami lona liphakephakeme yezwakala kwani ukuthi njengoba ngilapha nje ngizonihalalisela bese ngicela nabaphathi balapha ukuthi besicela kuletha u-23 sizolungiselela inkosi yethu ethi izosesula izinyembezi ngoba sikhona isikhathi lapho inkosi ilanga eyabuza ukuthi mangokuhamba impi lapha kume kwabamkhulu ngapha kume mina ngapha ningabaleka nishonephi bathi abanye singabaleka sishonephi babamkhulu bathi abanye inkosi siveza kuwe abanye bathi hayi asazi inkosi ukuthi siveze njani hayi bantwana benkosi uma bese kukhona ilambu elikhanyayo phakathi kwethu asililandele. Amen. Kunjalo abantwana benkosi enkulu yasephakameni inkosi wasihla ezulwini yaba ebantwini yenzela emazulwini yazoba umuntu ebantwini esimlandelayo uJehova ukhulumela ezindlebeni zakhe ezwe esimlandelayo izwi lakhe likhuluma phansi komthunzi welanga uJehova ezwe. Kunjalo abantwana benkosi namhlanje ithema esiliflathela inkosi enkulu yasephakameni kwaseyixabana izinto kwaphambana ubendle emzini othile wasephakameni oyingcwele wasebuhleni bokuphakama kwaduma uyendle kubantu kodwa nje okungijabulisayo kwathi mangabe sekufanele seliphakama igama lokuqala wakhuzwa ihambeni ingcwele abantu bakhona babheka phezulu sagiya lokugiya ngoba inkosi yasephakameni thixo lathi maselivele lesibili alibange kusamukela umuntu kwaba khona insizwa sithi hamba nayo kwaba lento lena kade yaqala uma sikhuluma-ke kuye ngathi kukhona abantu asibazondayo kanti hayi siyabaqwashisa abantu basephakameni kube khona ngathi kukhona abantu esingabathandi kahle ukuthi abantwana benkosi bekusisani laba bakha ithole akusiyeni uNkulunkulu lo esihamba naye abamfunayo bafuna owabo bese bethi hayi wamfundisi usibanibani nosibanibani basonda osibanibani kanti siyaniqwashisa namhlanje zonke izitha sasingazi kodwa ukuthi soze sivele ngoba inkosi yasephakameni isihlukene umphefumulo nenyama sasingazi ukuthi zovela kanjena inkinga yoxazulula ngenkinga efana nalena sasingazi ukuthi ziyovela obala ngendlela namhlanje sivele obala zonke izitha akade singalifuni ithiko lenkosi yasana. Abanye nebaqala enyangeni yezulu bengayifuni bengayiswa nokuthi thina Abonga amaNazaretha ngicela ukunyeka Nkosi busise nikuzini. Amen. Nkosi busise ukubhuqa kwebandla. Amen. Ngicela onezwi emhlabani angishabela isihlabelelo sika-164 konzo yakhona
uxolo nomusa.
Siyakunikeza mama ithuba. Ngiyabingelela kubaba uMshumayeli nabafundisi bonke. Ngibingelele nobaba omkhulu uMshumayeli ongekho. Egameni lenkosi uShembe uNyazi lwezulu. Ngiyaqala ke namhlanje kuba ngihlanganyele nebandla emveni kwesigameko sokhanjelwa undodana wami obeyinkosi yala ekhaya. Kodwa ke ngiyabonga ukuthi kuyacaca ukuthi ukuhamba kwakhe akuzange kubathene ibandla amandla, ngoba nakho abazalwane basagcwele kanje, futhi nginenkolelo ukuthi lapha eGauteng alikho ibandla elidlula nina ngobuningi. Ngiyasithanda kakhulu izimfundiso zala ekhaya ngoba zifundisa thina abantu ukuthi kusho ukuthini ukuba ngumZulu nokuba umuntu, nokuba ngabe umXhosa ke noma ngabe uMpedi. Hayi ukulandela izinkolelo zaphesheya lapho singazikhona. La ekhaya undodana wami esekhona ngafunda ukuthi wayewafundisa kanjani abesifazane nokuyiphatha nje kahle kwamantombazana ethu. Lapho khona sinohulumeni othi sekukwamazenzele izingane isabahlonipha abazali, izingane ziye esikolweni zifike zikhulelwe ifundo o3 zizale, akusathandazwe ezikolweni, zibe zingenwa ingculaza ngezinga eliphezulu, ingculaza ebulala ngalabantwana bethu. Kodwa ke la ekhaya sasifunda ukuthi intombazane iyintombazane. Ihloniphe ukuthi intombazane izinto zenziwe ngesikhathi, hayi ukujaha umdaka lenganele. Noma ke ngazi ukuthi la ekhaya kuyavinjelwa nezifo zengculaza ngendlela ezehlukene, kodwa ke ngiye ngibone baba ukuthi obaba bona banelungelo lokuthatha baze babe bathathu babe bani. Kodwa nayo leyo ndlela iyavikela ngoba phela mase ethathe baba babili baba bathathu ngeke asahambe bamba noma yini emgwaqeni. Lapho lokho kuyavikela. Ngiyithanda imfundiso yala ekhaya ukuthi ubaba ungubaba, umama umama, njengokulandiswa kwezilenkosi elithi abesilisa bamadoda ethu bamakhosi ethu abahlonishwe kanjalo. Kodwa lisuke liqalela lathi ke madoda thandana nomngeni. Nibathande kuze kube ngathi uJesu ethanda ibandla. Owathanda ibandla waze walifela. Noma ngabe babili bathathu kodwa ubathanda. Bavuse nasebusuku umnyakazisa uthi Mathelezi kaMagwaza ngiyakuthanda mkami. Nanike ningenqabi lokhu nizenzisa. Nithi hayi kade wasungitshela leyo nto. Sanibonana nomama. Ngizileke la ekhaya ngangimbikele undodana wami ngokuthi izimo engihlangabezane nazo epolitikini ebengikuyo
zigcine zingihlulile ngaphuma ngakhishwa kulona. Sesineqembu ke elisha lezombusazwe igama lalo okuyi-National Freedom Party. Angizile la ukuzocampaigna ngoba ngiyanihlonipha kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngelezi zikhathi ezinje kuyafika abantu bazocampaigna bahambe bangabuye babonakale. Kuze ukuthi mase kufike futhi isikhathi sokucampaigna babuye. Kodwa bayazi abala ekhaya abahlala oLundu ukuthi oLundi nganikela ekwakheni komuzi wenkosi engasekho oLundu Thingo lwenkosazana. Umuzi wakhe nje uSolundi bayazi abakhona ukuthi ngafaka imali enkulu kwakha lowo muzi. Hayi ngoba kuyingane yami nje kuphela, kodwa ngoba nami ngiyakholelwa kakhulu einkololweni zala ekhaya. Ngakho ke sizongenela ukhetho njengeqembu leNational Freedom Party, iqembu lokuqala eAfrika ukuba liphathwe umuntu wesifazane omnyama. Umuntu wesifazane omnyama mina ngiyamhlonipha kakhulu. Umuntu wesifazane omnyama umuntu okwazi ukubekezela. Umuntu wesifazane omnyama ukwazi ukuqala utho lapho kungekho lutho khona. Umuntu wesifazane omnyama uyazi ukuthi kusho ukuthini ukulala ungadlile. Uyakwazi ukuthi kusho ukuthini ukulala uphuza amanzi ufasa ibhande wenzela ukuthi izingane zakho zikwazi ukuthola isinkwa ngakusasa. Uyakwazi ukuthi kusho ukuthini ungabi namanzi. Uyakwazi ukuthi kusho ukuthini ungabi nagesi. Ngeke ngafika la emahostela la abahlala emahostela bayazi ukuthi amahostela la eGoli alungiswe ngenxa ye-intervention engayenza ngisewumeya waseZululand ukuzocela ukuba kulungiselelwe amahostela abantu. Kodwa ke angizile la ngaso zonke lezo zinto, kodwa ngibona ukuthi kuhle ngoba ngangibikile enkosini ukuthi umhlaba usuze wangibeka lapho ongibeka khona namhlanje, ukuthi ke hayi nani mase nihamba novota niyobona nje ukuthi nenze njani. Kodwa uma nibe nomusa ngiyayicelela nami ukuthi ke nilibheke iqembu, ke nibone umuntu wesifazane ngeke nawenza umehluko kunalokhu besivotela amadoda iminyaka yonke kodwa singawuboni umehluko. Esikubonayo ukuthi kuqashwa abangani bobani, kudliwe imali komasipala, imisebenzi ingenzeki. Ngiyagaranta ke mina ngokuthi abaziyo bayazi ukuthi iZululand liphethwe kanjani. Sifuna ukudlulisa ke lokho kungene nakwezinye indawo. Mhlambe bengikwenziswa ukuthi ngiyazazi nezimfundiso zala ekhaya ukuthi umuntu wesifazane kulindelekeni kuye. Ngiyabonga kakhulu ukufika la ekhaya. Ngizobika enkosini ekhona ukuthi iqembu lethu ke likhona. Ngicela nabadala ukuthi basibonelele. Ngicela nabadala ukuthi basibheke. Ngicela nami njengengane yala ekhaya ukuthi ningikhulekele ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Ziphumile nezibhamu kuyabulawa abantu bethu sebebaningi abafile. Siyakukhulekela nalokho, sikukhulekele nalo ukhetho kuba sengathi ngaba ukhetho oluphephile olingenasihibe, abantu babe nelungelo lokukhetha leyo nto abayithandayo ukuyikhetha. Ngoba la eNingizimu neAfrika akekho umuntu owayezalelwe ukuba abe yiqembu elithile noma lingamsizi, kodwa uba yilunga leqembu ocabanga ukuthi lingakwazi ukukusiza. Ngibongile kakhulu bamshumele. Mina ngakhuluma kuze kube nini, angifuni ukuchitha isikhathi senu ngoba ngiyazi beningezele mina la benizokhonza ngendlela la ekhaya. Kodwa ngibonga kakhulu ukuthi nisinike ithuba njengeqembu leNational Freedom Party kuba sizonibingelela, sinitshela ukuthi besinithanda izolo, sisanithanda namhlanje, siyonithanda futhi nanini. Ngibonge uNkulunkulu abambe igazi lingachitheki. Lolu ukhetho oluzayo ngeviki elizayo lube nomoya wokuthula. uNkulunkulu bazokhethwa uNkulunkulu abantu abazophatha izwe. Asibonge.